Yangaka uNkulunkulu asinikeze lona baba uBishop uGumede. Amen. Ngiyabingelela kakhulu egameni lenkosi Jesu Baba. Ngicela simshayele izandla uBishop wethu. Awashayele uBishop lezi. Lezi. Amen. Hallelujah. Ukuyithoba ivumele kubazalwane ngithathe lithuba ngibingelele umama uBishop egameni likaJesu Kristu. Sicela simshayele izandla bazalwane. Ngomama lezi. Ngibingelele bazalwane ukuyithoba ngibingelela abafundisi iy'nceku zenkosi izisebenzi zikaNkulunkulu esezinsimini silima emsebenzini kaNkulunkulu abagcotshwa bonke bakaNkulunkulu ngokwamabandla ahlukene amagatsha ahlukene abasuka kuwo ngaphansi kwebandla iChurch of God of Prophecy. Ngicela ukubabingelela abagcotshwa bakaNkulunkulu bonke ngawonyawo. Ngibingelela umama bakwabo bonke omama befundisa egameni likaJesu. Oh hallelujah. Ngibingelela abazalwane bonke obaba ebandleni Church of God of Prophecy egameni likaJesu. Bonke omama ngiyabingelela osisi bethu nobhuti bethu ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Oh hallelujah abazalwane. Bingelele bazalwane abazalwane balayikhaya uma umfundisi ngeke ngimxolisele ulobe engena ekusweni izolo emsebenzini. Amen. Hallelujah. Abazalwane izolo bebexakeka nje kwenzakalani umama walobe ephume ngena usemsebenzini kusukela izolo nasekuseni wavukela khona. Amen. Laze leyo ushona mina namhlanje nami ngizobe ngimjoyine ngo3 ngibambe kuye etabeni kaJehova. Amen bazalwane. Ngiyathobeka kakhulu bazalwane ukuba phakathi kwethu mina bafowethu Bishop noma uBishop all the way from Johannesburg. Amen. Basuke eGoli bafike izolo. Abaprofeti bakaNkulunkulu Bishop engingabangamazi. Noma kuthiwa abaprofeti lezinsuku uyangabaza wesaba. Ngoba ungathi uzotshela inamba plate yemoto, uzotshela futhi nephone number yakho, uhlanganaze phambi kwabantu. Kanti umoya kaNkulunkulu akona umoya wokuhlambalaza. Amen. Bazalwane inhliziyo yami le-weekend angazi ngiyingalingana ngazi jabula kuningi ngijabula ngiyayibamba nje ngiyayiqoqa ngihlezi lapho ngiyayiqoqa ngiyayibamba ngoba ngijabula into engathazeki. Bathi abazalwane uma iChurch of God of Prophecy iza, we also want to come on the same weekend. Amen. Ngimeka uNkulunkulu umprofeti bazalwane aba namaprofeti umprofeti uVictor Ngojwa basuka eGoli bazalwane. Manje ngiyabhekela iminyango kunemoto ebhekele iTGP. Ezinye mas-NJ, ezinye mas-NG, ezinye mas-AU, college the-GP. Amen. Ngeke Bishop ngingakuphakamisi lokhu ukuthi ngisendaweni enkulu ngendlela engamusa. Amen. Ngifike la bazalwane ngo-2002. Ngiyumfana lomncane. Amen. uNkulunkulu ekhulumile kube nombono wokuthi ngaphansi kwebandla back to the way akuhanjisa imvuselelo ibandla lethu liyiministry uyahamba kuhanjisa imvuselelo endaweni bese kuyahamba abantu banikeza abazalwane abefundisi bakuleyo ndawo udlulwe. Ngamanye amazwi ibandla leli okwakuyinhloso ukushumayela kakhulu more than change kwakuministry. Kodwa manje nathi nama ngigqoka la
wazalela uchurch. Amen. Amen. I was young at the time. I couldn't understand prophet, what was happening. But Umulu kept on sending me back. You saw on a Sunday now, but on Tuesday I would find myself in a taxi coming back to this place. You don't understand what why. In the woman who's a place one way, but it was represented which I'm long way. Manguya. Ngifike abazalwane ngeke sasibonze la kuyona bagwelindlu siyathandaza manje ithi siyakhuleka kayisatshelelwa bavele bawe phansi bathandazele impilo into engakaze ngicabanga nikhona abazalwane ngathi ngeke inhliziyo yami ngiqala ukufundisa wahamba ngizosenza izinto emsebenzi mshana lapho khona umfundisi wathi siyacela simelane ukuthi sibheke uvela usalisa ukubheka laba abazalwane. Amen. Ngathi ngiyakholisa mfundisi angabagana ngakashadela ngiyakholisa baba ngicela ukuyothandaza ngoba umsebenzi lo onzima angifuni ukuthuma abantu lapha lo mfana ongashadile ongelaphansi basho zonke izinto angisho ngabazalwane kwakusho mina engangisho njalo umuntu nendlela abizwe ngayo bakumina ngase ngithi nginikeze isikhathi ngithandaze ngakhuleka bazalwane mangikhuleka bazalwane luntu udaba lwami ngithi manje labazalwane ebandleni ngithi abantu bahlangana nami manje sebengizwa lapho engizwa khona kunebanga engihambile nenkosi ngize ngifike lapha. Amen. Uma ngithandaza umthandazo nami engawazi kanti inkosi ihlelile ukuthi ngishade noma ngithembeka simelana. Amen. Nami indlela njengashadelwa ngayo ngakuchazela la ungafana. Angifuni ukuyiqala abazalwane ebandleni abayazi kana. Angifuni ukuyiqala because of time. Uyayazi into lokuthi ufika isikhathi sokuganwa umukhwe wami ubaba uNkosikazi. He's a very difficult man. Akezwa mshini. Nikhona umzalwane ukhonza FM akezwa mshini kodwa isimangalisi indaba yokushado kwami uNkulunkulu wayekhuluma naye before yenzeke. Amen. Ngangisendwe bishop bakushone ingane laphaya engozini yemoto lapha emajikeni ishonile kwafuneka usibukutheleze the time ngisasebenzele K9 kwathi usibukutheleze ucommitted wasethiwa akisifunele nomunye nje ona lento yasezulwini eze nazo kwathi uthela sazi nathi kodwa kudingeka induduzo la kufiwe la babe u7 abantwana abashonile wabeka imathiya nazi noma isenombila yinqondo ubaba uNdlovu wangixhawula kanje ngalesikhathi engixhawula that day inkosi yayikhuluma ithi lo mkhonyana kwakho wangaqala lutho wangabenze lutho nami ngangalazi lutho wangakelwa lutho inkosi yayangithandisela ngapha. Amen. Hayi baba wangithandisela ngapha mina lapho kubisi namatende mangeke ematendeni ngihamba umama nyamazi sokufundisa umama nomusade kwaManxosa. Sahamba boswazile ngihambe kula naye ngilandela support umama uGotshiwe ngoba ivela kuphule lebhithizele ngihamba naye umngani kaMkhwekazi. Ngapha uNkulunkulu ungene ngapha kubaba kanti ngapha futhi uyakhuphuka nangapha kumama. Uma behlangana uthi webanquma abakaNcuma abesithandazi ikhona into eshiwo inkosi ngalomfana wasibelana ukukhuluma la endlini nale ntombazane yakuthembe. Yabaza abantu abathandaza bekhuluma bodwa sithina bakhuluma-ke indaba baqeda baze bazila mshukudla benza yonke into kanti uNkulunkulu uyamitha ngeke nje baze kusamani this is somebody TV. Sifike ngesikhathi ngizosho ngegama lakhe akekho
uma efika la uThembeka ufika kulesiphondo zeKenani utho ukhosi ngithulele intombazane izozicela la imsakazo nomncane ngathi iya ngoba la ihamba impondo lezi zokhosi ayisiyeke sibanane kathina sothixo losididizela nasawathushathelo kunomuntu osophozino la anginakile kwakunaka ukuthi izulu lithi nawe Hey. Mangisuka-ke ngokwephesha njalo emandleni nami ngikhuluma nomfundisi wami bamasono baba hayi sangifikana kuleso sikhathi ucela ungithandazise sathandaza zilokudla ngasuka lapho sengiya kumfundisi kankosikazi iziprocess bazalwane ngiyothi umfundisi Nkosi yami mfundisi Awu Jesu. Mangifika kuyena mfundisi ngithi sayaqala indaba wema butshwa usulate alungishaya kabantuba sengilate mfundisi kwaya mhlawumbe sethathiwe nabo ngizofela imishini emakithi athi mdala mabutshwa usulate ashenze kanje hayi mdala mabutshwa kolulate okodwa lokufundisa ngaseyichazi into kubalate sengifuna ukusheshe ngihambe mina mdala mabutshwa ulate ngoba fanele ngabe bade wafika alike sothini Amen. hawu indaba seyimfundisi futhi fanele ngabe kade ngafika uthi kanti uNkulunkulu angifundisa wena insizwende njengawe ukuthi wena uzoshadana nomntwana ngizomshayisa bemntanami uthi uzoshayisa angingakawe uyoyibika kuye wabathi indaba umfundisi mina ngingakawe mntaka Simelane bekhulile ngeminyaka edlule yona wafanele ngabe kade washada kodwa hayi wona mntaka Simelane ngiyathandaza la uzoshadela khona bastrict laba bantu bayakholwa laba bantu ingane yami futhi nje hayi bengangenabo ukuthi umshade yayihle ndimo zelenkosi hawu hayi ngizomshadisa kodwa ngingabanga ukuthi umshado wenu hawu angabalobo fundisa useqeda ukindaba hayi khathi stone short bazalwane kufike lapho khona-ke kufika isikhathi lapho khona sihlanganiswa khona imishini namba zami uyayichaza-ke bazithi ngiyamthanda uyakhala manje futhi manje ngiyazapha futhi khona ukuthi ngimthulise manje phela singomele ukuthintana ungayi ukhaliswa ukuthi ngesikhathi ngisemsakazweni wayivuswa njalo ngo-2 ekuseni it's been 5 years twathandazela nomuntu njengoba ezongena nje emsakazweni uthi manje ngibuka umthwalo emahlombe yami ngiyithandazela zonke iy'nsuku ngize ngizile ukudla ekhaya bathi bakubuza bathi angiyeke ukuzila angingabayithethe ngizile la manje usuzofika naye yini lento eshoyo asifinyeze bazalwane ahamba afikayo uyolibika kumawudaba athi manje unjalo Awu. asingi baba uma efika ubaba etshela athi kunjalo Awu. hamba phela ngendoda ngezifuso sakhe ezobaba I bless you hamba lento Ay. ashonale ayina choice idwethe mazulwini lento khona bazalwane ngeke bazalwane bethe eqeda ukuthi izoba kanjani bazalwane kwaqala indaba zomanobolo zokuphela siyathi siyophela wathi umkhwenyana bekhona ngosuka ayikhulumele afuna ukuthumela amadoda bayifike la amen bazalwane lapho sivela khona so ingakho ngithi angabazi ukuthi inkosi yami ayona yena inkosi sibuseka ngabantwana abathathu uyumusa uyamangalisa nezamazwi amen angifuni bazalwane kakhulu ngifisa ukuthi futhi ngethule
umzali wami inkosi esangigcinele yena, umama wami ongizalayo. Amen. Amen. Ukhona lapha phakathi. Hawu. Amen. Ntokazi yamalinga bazalwane nempofu. Nansi ngaqala nje. Amen. Akasuma kuba bambona bazalwane suku la. Nansi kuba amen. Baba usahamba sekusini bazalwane bathinde siyabonga uNkulunkulu silapha ke bazalwane ukuba sizoshumayela ivangeli. Challenges afikile kwagula sagula okunye abazazi batshele ngamaholi. Ziningi izinto esizivika siza nazo. Amen. But the Lord has been faithful. So when ngiyafisa ke prophet Victor, man of God, just stand up nje so that abazazi bezobona kade ngintroduce the prophet, the man of God from Johannesburg. Just stand up, the man of God, and wave your hands bezobona abazazi. Hallelujah. Muhammad and prophet the servants of God, Baba Boy from Johannesburg. Thank you so much. Amen. Last time we the prophet Bishop because uNkulunkulu wakhuluma prophet. You are in Johannesburg, but I'm sending you back to KZN. Amen. To speak to my people. Baba prophet ukhuluma nabantu ngezindebe. So insuka is not KZN. Yes. He spoke about KZN. That's why I need to introduce him so that he is Lomas. Ukuthi ukhona umprofeti baprofeti bonke la kubakhona othunywe uNkulunkulu nje kwaZulu Natal. Engenzake ngabazalwane uma emila ekhuluma iaccurate ekhuluma akakhulumi ngayo kwayo. Nangenza bazalwane into ekhulumayo nje iqonde njengothi lomkhonto. Awuyifuni you know yesterday beda wakhuluma ngoIsrael bese Palestine njengamanje. Injongo binjalo wakhuluma izinto bazalwane. I feel sorry for you bazalwane ebandleni. Ngibonile ukuthi Nkosi yami ngiyagraspa lento ngiyibamba kodwa is too deep. Nisazoyidigesta kahle basemashaka. uNkulunkulu wakhuluma ngaye Bishop kunabazalwane la ebandleni abasukeli wakhuluma ngaye wathi uNkulunkulu uthi kunje ngenhloso yokuba encourage nababuyisa and to build them because the prophet is about it. Nikwala bakuba izwi kaNkulunkulu liyakha. Wakhuluma izinto eziningi namhlanje Bishop. Uma ubona mhlambe kumhlophe kwakubovu la ekhaya. Yes. Sasifana nanga konke igaba leli. Mawubona he spoke ukuthi kuzoba ne-change. Khona ama-changes azoba khona. I didn't know about those changes. But athi masekhona ama-changes kanje kuningi esibona after nyatheli. Ingakho ngithe noma izimo zithini but it has to come. Amen. Ngoba mayefikile kunezinto already zolumtshele kunezinto bazalwane I'm sure ukhuluma ezinye zazo lapha. Ngesikhathi bephuma eGoli they saw ama-angels ezunga izimoto yabo coming here. Izulu liphakathi kwethu. Sibona ukuthi singabesingaphela amazulu. Nikhona bazalwane. Ngeke zisho into eyiningi but ukhulumile. Ngithetha mama ngabalande bonke abantu bakule ndawo bazozwela angifuni ukuthini ngithi bezwele from emlomeni kaNkulunkulu even about this place. Ngokuqala efika wakhuluma ngamathuna engabazange umuzi nomuzi ukuthi isiphonsele umuntu ngolungulela ukuthi unamathuna emasedeleni ngempela most of you engeke phambi komnyango wasipeshini kunethuna kunezinto ezikhulumile lezona angifuni ukungena kakhulu bazalwane but I'm just amazed by what God is doing kule ndawo. Nginesicelo kweBishop nabazalwane engicela ukusicela kumina lesicelo sibaluleke kakhulu and I always communicate with the prophet. Labanye bazalwane uma uqale uhambo uyafuna uzomphethe you so wish ukuthi uzoyishayina nikhona bazalwane ngendlela ngawe bazalwane it's a hard journey ukubabela kunama strongholds
abeloku ekhona abeya back kwifamily yami aye back nakubazalwane yazi ukuthi la abazalwane sinabazalwane thina abantu baphesheya kwebala but after sebehambile balishiya ibala nezinto efana bezenzeka manibona abazalwane ngempela yilabazalwane bayaphuma ngegqibelo bathatha impahla oyidayisa lapha uthele nje upende uthi litha kuzopenda labazalwane Amen. I'm not going to speak about how many attacks bazalwane but sekubathathu umthakathi ebandla Amen. Hallelujah. Beka pili izango ngayibanjwa lapha ngaphandle zikhwifa the church. Phambilini ngangeke ngithi mangifika labazalwane ngiphathe ikhaya mathi ndowa phansi ngivele ngibasuke nje mathi ngavele ngijike ngibuyele emuva. I now understand why. Zikubona abazalwane. Amen. Sasa ngesonto sothi sikhonza abantu bakule ndawo bavele bakhipha iwashing hayi ngoba bekude bakhipha iwashing bayihlalele ngiyabiza bangakhonzi nisikhulekise abantu we want to break through from the Lord sifuna breakthrough that's what we want and umsebenzi kaNkulunkulu wenzeke ngayo yonke angaze ibhekela ubishop ngangena kabani abazalwane ngibajele kwamanye amasande ngeke lapho kwakhona ngikubula ngibona ukuthi ngiyafa ngikubula kodwa meke ngihamba navele ngisinze ngishumayela amen angikuyiphatha kwasekhaya izinto zasekhaya zasekhaya ekhaya vele kufe yonke into everything kumanje ifridge ifila ayikabi alisebenzi vele ifresh kufe izinto but you understand ukuthi it's because of my demon other than that because of coming here asifambele nenyama legazi asifambele nenyama dulile manje nganini sekuyibasha uyabona nje ekhaya kwami kwamanye manje ngomkhwekazi umasipala lokwakha umugesi wesibambiso washiya kushiya fridge manje bekushiya izinto sikhanda sibuyisele ayi sakhathala nazi ama TV afika ngasakhathala kanje nazi zinafu nawe usebenza angifuni ukuyibala lezi izinto zalapha ikhona lasikhona angifuni njengamanje umshado wethu uyanyakaza because of ezinye zezimo ezenziwa abantu basho lokho namhlanje basho lokho kanjalo basho lokho bamnyathele mama is very quiet but bamnyathele basho lezi lokho but bazasinamandla wenza konke ngazo so ngiyeke ngisho bazazakhambi enyathela wena I know then now I so please by now that's it no baba zamngileke ngisona njengoba senyatheli I know what then I will peace by now and impilo zethu ngeke iphinde bazalwane sifana angifuna ngena kakhulu singabe ngicabazana ukubona babule uzathana because of this ministry but the Lord will bring this to us. Let us spend it now. Since Zambo uNkulunkulu wasithema ngoba umsebenzi. Ubesabizwa abantu babelade sake. Ubiza nemali ephaketheni bazalwane. Ukhipha uzubone ukuthi hayibo sekuphela chekazi. Nazi ingane bona bazakudingeka ekhaya izifo. Ukhiphe ufake uthemba uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uzokufeza. Don't invite all Pastor Panas to uzosibeshimela and introduce the man of God for us. God bless you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asha uNkulunkulu uzandla bazalwane.